Lithelelithela ngamanzi iqembu lemaskandi iZihlabani licasulwa ngoMacekeceke abasha elibasola ngokuthi bathathe ingoma yalo kwi-album enje esihloko sithi iPhenti likaJoke. Nginibekele ngiphinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili kezo mina kubeze ngithuthi ungakhumala bathi ilasibona amakhumede mhlawumbe uma ngabe usemusha like kanzo phinde futhi ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Umholi weZihlabani inzuzo Hadebe uthe sebethatha izinyathelo zokuxhumana neSAMRO ukuze ukuthi ke kwenzakalani ngoba ke ingoma bayibhalisa khona ingoma iyabo lena bayithathe njengoba injalo oMacekeceke abasha abashintshanga lutho kuyona le ngoma ke yango 2021 futhi bafollow ngayo kwi-album yabo kuyimanje kukhala ngisho abalandeli babo ngoba akekho ongazi ukuthi ingeyabo. Kubuhlungu ke bayibhala ingakazwe iculo umuntu bebasebenzisa ke ubuciko babo ngisho nje nesigqi into eyodwa kuchaza unzuzu utheke ukwenza babona ukuthi ke bebahlosa ukuyithatha ngempela ingoma yabo oMacekeceke basebenzisa umdlali wesigencu ucela uMosazuma owayesetshenziswa kubona ngesikhathi kuqopha yabo ngo-2021. oMacekeceke bebekuhlosile ukuthi ke bayithathe le ngoma ngoba bakazi bamsebenzisa uZuma ukuthi abadlalele kuyimanje ke balekelelwa nguyise uMaqhinga Hadebe ukusukumela udaba labo ngoba ke yena ungumuntu oqonda kahle ngezindaba ze-copyright. Uthe iSAMRO eyaxhumana nabo ukusukumela udaba kuthinta ke igcome lisha lithe liyamangala ukuzwa lokho akuhambisani nokuthi ithathwe izingoma zabanye abaculi iziqembu oMacekeceke lingaphansi kwakhe kodwa ke amandla wawanika ukucula ekulona ukuthi bazenzele yonke into. Ucele ukuthi axhumana nomshovu omunye wababhali bezingoma kulona wacacisele mayelana nokutshontsheka kwengoma kuchaza lapha igcome lesho umshovu utheke ke kuyamthusa ukuthi bantshontshe ingoma ngoba ke akakazwa izwe indaba ingoma ke ibhalwe uyena impela futhi ke wayicula usebenzise ubuciko bakhe akaza izwe kumuntu kwalona iqembu iZihlabani akalazi uchaza ukuthi nje ukaze ngalo ekuphendula umshovu ngokusebenzisa umdlalo wesigencu ucela uMosazuma. Umshovu uthe abaqala ukumsebenzisa uthe uma bangasebenzisi lena bekubuye kubasebenzise ubaba uMaqhude wakamkhizi. Isihloko sengoma seZihlabani sithi Mamvelasi kanti oMacekeceke sithi umuntu uyajika. Bafethu izona ezihamba phambili esithinta lapha iqembu oMacekeceke abasola ngokuthatha izingoma zeqembu iZihlabani. Mhlawumbe utheni mawuza lezi ingoma lezi uyabona ukuthi ingoma ithathe njengoba injalo okanye mhlambe nabo baziqalela intabo entsha ahlala mana comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lakho ngalolu daba. Ngilasibone sengiphuma kanjena kodwa futhi ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya no double landelayo kwivideo landelayo kwakho ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.